Izinkondlo ukuzibulala ongaphumelelanga. Okwakumele kuphengwe umhlabathi kwaphengwa amakhasi. Okwakumele kufihlwe umzimba kwafihlwa indikimba. Phambi kwenu indawo yesigameko. Chabo akuzona izigi zabalozi inkondlo. Ushevu ulivaka angeke ukwazi ukubulala phambi kofakazi. Untanjana inyalanyala ubumdlalisa kanjani umntwana amehlo esebomvu. Unginidinga phansi awuwathandi amehlo. Kubonakala ababhali sebentanta emoyeni namafindo izithupha ukukhuza umhlola. Siyakubona selandini ezimbanjweni zemisho phunguka ihlombe ukukhuza isitha ngemumva kwesithombe mbumbulu sokuhleka. Udumo ukubeka iso kulomntwana ozibulala njalo phambi kwethu. Ihlombe ukubuyisela ukuphila emajukujukini yemsipha yombhali ukuhaya ukugumula uzibulale. Lala lulaza awuyindawo izethameli ziyala asithokozeli isidumbu esingenawo umoya. Uphaphama usubhala uqala elinye ihlandla lokuzijuqa wekhiphi zithukuthuku zenja. Uma kusanuka inkondlo kulomkhathi akekho oyophendula ibhakede likanobhutshuzwayo. Isaga sinye siqinisa amabhawodi ethemba. Izihluthulelo zokuqaqa ozankosi ukunonga imida konkamisa. Iphunga lezitanza likhila yona ngambala munye izikhumba zethu sonke sibala linye enkondlweni. Waziwa ngumzali yoqotho mabhalwa kanye ananele kanti nanti. Inxeba lipholisa ngokubonga. Ongatholi isijumbane ubhibhidla zafe. Ukubhala ukuzigwaza uphila. Inkondlo iyathanda ukuziveza amandla ayo okuphilisa umzekelo isidumbu sikamnini. Umpongoloza uhanqaza kwazijumbane zehluka ngamazinga. Sabelana izixheke zamantongomane. Iphunga lesixoxo liphela uqathaka endaweni yesigameko. Sizokwanga uze uphile kepha khohlwa izikhwebu. Inkondlo izozibonela ngomphangazana okuqinile ukuba likhona ithuna lendlala ngabe sezaphela izimbongi. Kepha nje lathize sekusithekeni bayakhazimula ababhali nazo izisu zomoya phephetesweni. Inkondlo iyazi ukuba akekho obhubha enyameni esuthi emoyeni. Izinkwa ezinhlanu nezinhlanzi ezimbili idili. Ingculu iphenduka isiminzi. IBhayibheli izinkondlo zikaSimakade ebusheni. Emakhasini kaUnathi Mthwazi kulotshiwe. Singabandawonye siyazana emoyeni impela. Ukuxhumana emgqeni, ukuxhumana kwezibongo emagameni. Nkiliji loba inkondlo kuphela eyofakaza.